Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For turning, thank you for love and support. I appreciate you. Namhlanje nje solobo sixoxele sikha phezulu uthando ulapha kwi-page la kaMseleko usekhona na ku-Facebook usekhona ku-Instagram bekwi-birthday yakhe izolo wamposta kwabo uMseleko namhlanje khona abanye balokhu bethi baphi laba bethu uMseleko ha yibo nje kanti awuboni yini ukuthi ibona usho ukuthi nje uthando last year bengena ibirthday beyikhona lobo bafika from season 1 to season 7 siqali ku-2024 ubona baba uMseleko epost uthando asazi ukuthi ke ngempela kule minye iminyaka futhi asisenambuzo sibonga ukuthi kunje ukwazile ukumposta emva kokuthi abantu bebebuza kube nezimpendulo zokuthi niphuma emakhaya angalungile ngoba abantu bebenemibuzo mayelana noSine benemibuzo nezingane yabo ngizoyishiya le yokuthi laba bebenemibuzo impendulo ebengeke ngiyibone beyicishe ifane ukuthi ababuzayo babukeka beyabantu abangahloniphi bebuye emakhaya angalungile ngokubuza nje ukuthi ayi soke siyiboneni izingane lezi ezinye nakhona futhi izingane sizazi ngoba kune-TV show and i-TV show mayifika sizwa ngokuthi kunomndeni omkhulu manje abantu ngeke behlale bengabuza ukuthi kanti laba abanye bangaphandle yini abazukulu ngaphandle nje kokuthi uzokubona kuseceleni kwase kuba nento estrange nento engithuse kakhulu ngizothi mhlambe amaZulu abebhala lento because ngeke ngazi ngenye iculture kakhulu laba bethi laba embabuzayo abazukulu banomkhulu wabo yazi ngiyibuze ngayiphendula ukuthi vele kuhamba kanjalo yini kuyiqiniso ukuthi manje ingane mayikhona isizoba nomkhulu oyedwa angazi ngiyibuze ngayiphendula ukuthi hayibo futhi bengibhekisisa kodadewethu bebhala le comment ukuthi anihlukanani nobaba uMseleko banomkhulu wabo nabo bazophosta umkhulu wabo ngathi yo yinto ekhona vele ukuthi kunobandlululo oluba khona emndenini ekhaya kanti ingane mayikhona ayiprotectwa ikhaya kuqala kungenekeleke nomphakathi ngoba kasho ukuthi ngisho lo mphakathi ukhulisa ingane manje kufanele cace ukuthi lona uyabhilonga la ngoba ingane yendodana lona ingane yomfana noma kuba nomehluko ukuthi lena ingane yiblessing lena hayiyona ukuthi bengifunda ukuthi vele ke guys into ebhalwe phansi uyaye ungazi ukuthi okubhalayo umqondo wakhe ulele kuphi kanti umuntu mhlawumbe uma ukhuluma naye ubuso nobuso uzomlalela mhlawumbe ukuthi mase kuchazela uzwe kangcono kodwa ingixakile le ukuthi kanti umntwana umzukulu ingane yentombazane njengezingane zaSine zona mhlambe khona indawo la zingasangeni khona nokuthi umkhulu mhlawumbe akugcwele bekusho abantu angisho ukuthi ubaba uMseleko ubekukhuluma ngaleyo ndlela kodwa futhi impendulo ebengiyibona nayo ivela kubaba uMseleko bekuwukuthi kulaba ababuzayo kunempendulo yokuthi baphuma emakhaya angamile kahle bekunaleyo mpendulo efanayo noma-ke bengakaze nginake onke ama-comment kodwa impendulo beyicishe ifane ukuthi baphuma emakhaya angamile kahle ngase ngithi mina noma ngingaba njani ngoSine ngoba phela mhlambe ngenzeka ezinye izinto eyivelayo nezenza ukuthi kube ngale ndlela eyiyona mhlambe i-behavior kaSine kodwa ubaba wakhe uma kuwubaba wakhe uSine uthando noBoy umkhulu wabo naye
ayikho futhi enye indlela. Ngisengathi yazi ngingafisa ukwenza ividiyo ende ngiyibuze le mbuzo engifisa ukuyibuza, kube ngathi futhi labo dadewethu abebechaza ngale noma ongathanda ukuyichaza le ndaba ngesiZulu ayichaze, ngoba kimi izwakala inobandlululo, kimi izwakala inokucwasa, kanti ingane isikhashana ikhula mase yayikhethela-ke ijeni yayo manje, kodwa mayikhula ikhuliswa yikhaya. Angazi ukuthi mhlampe-ke mayisekhaya kuzoba ngokuthi isekhaya ngakuliphi uhlangothi, ngoba bengiyifunda kanjalo le comment yokuthi banomkhulu wabo. Hawu, kusukela nini kunjalo? Kumseleka kanye nomkhulu kaThando namhlanje kumphostile. Hhayi khona social media ngitshela ziyanethana lapha ku-social media, nami zinginethelana besho abantu. Mina-ke shame hhayi kokunye ngibuye ngi-understand ukuthi vele engikhuluma ngabo osaziwayo abanama-fan base lawa amanye ethi I will defend him or her no matter what. Ngibona ukuthi ayivela ngafuna ukuyilalela into engiyishoyo, useze ngokuthi nje yena uyifollower uyifan kabani. Abhale kumuntu anginikize ngithi we, kodwa angazi ngisho leyo nto. Ngisho ukuthi nje ku-social media ziyakhala and zikhalile-ke shem. Yabo belokho bebuzile abantu bebuzile. Nawe nje mase ubhekisisa kahle ngoba uthi baphi laba, sibazi from season 1 to season 7 ngoba season 7 masibona ibirthday yaThando la ipostwe khona umkhulu wakhe. Awuyihlanganise-ke leyo math. Uma uthi uyahlehla futhi ku-social media ubuke ukuthi ikuphi la kuthiwa khona kanti siyobabona yini laba abanye. Ngikhumbula nje nini ngonyaka odlule ngesikhathi se-Rugby World Cup la bekufakwa khona ama-t-shirts i-South Africa yonke-ke isapotha ngoba besihamba phambili. Balinda abantu ukuthi sifuna ukubona isithombe esinoThando ngoba uyazi uThando ukuthi umzukulu. Kahle kahle le video angizuli ukuzogxeka, kodwa ngifuna ukuphendula loya othi baphi, yibo nje, yibo. Wena ubona ukuthi ibona? Awubona ukuthi yibo? Yibo. Hawu, kanti uyafika no-social media ngoba phela ukubone nomunye uyabhala ey'phostele kahle uthole ukuthi ubezokhuluma into ethile ivele ingahlali kahle. Phakathi uthi uyayidilitha le nto oyiphostile noma uzoyibeka ngendlela ehlala kahle. Uthole omunye uthi esexolisa khona lapho. Kakhulukazi uma uzosebenza nabantu ibhizinisi lakho kwabantu bona labo bathola ku-social media. Ngoba abanqena bevuke kusasa bethi nje ashiye phansi kwale TV show singasayibuki. Yibo. Uma ubuza ukuthi baphi, yibo. Hayi, ngiyangihlekisa kodwa ngisika isikhathi. Yabo nje lothi baphi? Ngichazele dadewethu yibo. Yibo phela ama-customer abo. Ngoba yabo ku-social media. Wayesho ubonanga indaba ya-social media. Ngisazoyibheka futhi leya video ngiyakhumbula leya interview yakubonanga leya talk show eyayike-SABC 3 esho ukuthi yabo social media uma uzazi ukuthi uzoba khona kwi-entertainment industry ufuna ukuthi ube nenye indlela yokucabanga. Kuyasiza futhi ukuthi ube ne-manager yakho ngoba i-manager izosho ukuthi hhayi-ke awuthule-ke manje usukhuluma kakhulu bese ingekho isidingo sokuthi uphendule laphaya. Kuqubuka izimpi bethule bengasa-advocate kade beyikhethile ukuthi ba-advocate-ela for inani nani, kodwa nje kulothi baphi, yibo, yibo. Ukuthi angizibeke ngaphandle nami ngoba bengibuza ukuthi hayibo, kanti maku umama ohluphayo zenzeni iy'ngane? Nangu uThando simbonile khona sengathi ngingaqhubeka ngoba phela besicabanga ukuthi mhlampe-ke umkhulu wabo omunye noma ubaba wabo uye ongathandi ney'thombe. Hhayi, kusho ukuthi-ke bakhulume bakwazwakala abantu. Nakhu nje u-social media okunye okwenzile. Besilobu silandele lezi nkulumo ezinokuthi o baby mama. Nangu season 7 usufika nokuthi
ukhona umntwana kaMangwabe esingamazi. Kanti nami ngake ngasifaka isithombe sengiyakhumbula ukuthi hayibo lo buso ngake ngakubona noMangwabe emaqaqa ngathi mina hayibo cha uMangwabe ave ekhululeka-ke uma ephakathi kwabantu shuthi uhlina laphaya kuThando Nesithembu engahleki. Hayi bo kuThando Nesithembu uMangwabe ayehle into engahlekisi. Uma sengibheka la kwiy'thombe zakaMangwabe emaqaqa nangu eduze kwakhe. Hawu kanti undodana wakhe social media futhi bese bekhona bayiqalile beyikhulumayo bathi phela uMangwabe nje elobe engafiki elobe ekhaya efika late elobe ekhaya usuke eyikhumbulele undodana wakhe indodana into eyodwa kodwa guys ngase mina hawu omakhelwane bazosonela-ke thina ngoba silandela i-scripts. Omakhelwane ngise sebeyasiputshuzela iy'ndaba-ke ngoba bewomakhelwane kodwa siyabadinga ukuthi omakhelwane siyabadinga ngalesi khathi sibadinga abezi uzophendula ukuthi hayibo wemakhelwane kwenzakalani laphayana leya ndaba anicacisa ngakho sididekile kuze kubuye isizini entsha esilobe sibhala amanga sisenza amavidiyo sikhuluma amanga kodwa le yengane-ke bayisho-ke nami ngayibona kusekusokhathi hayibo umakhelwane phela bazomfuna bemthola kasabi yini kodwa hhayi uyeza usizini 7 base usezwa-ke umseleke esebuza ukuthi unjani. Angisalikhumbuli igama lomfana wathi uMangwabe uyaphila kwaphelela lapho nje wathi unjani wathi uyaphila. Sangazi ukuthi bukhona ubudlelwane noma abukho. Bengazi ukuzokhuluma into eziningi lana njalo ngiyaxolisa ukuthi nje nami angazi ikhona lento eyenzakalayo ukuthina sonke ningaboni ngathi yimi ngedwa. Ikhona umsangano lo osiphethe. Ngicabanga ukuthi lo msangano wenziwe ukuthi bese singasajwayele ukuba nogesi. Nayibona kodwa into eyenzeka kithi ngathi sikhontrolwa nge-remote. Ngiyayibuza ukuthi kwenzakalani. Yazi uvela ucabanga izinto eziningi uvuke ebusuku ucabanga izinto eziningi. Ngithi mina hayibo ukuthi manje sihlele ovalweni lokuthi njengoba sinogesi kangaka mase kudluliwe indaba yokuvota kuzokwenzakalani ngathi anibona ukuthi kuzoba mnyama ezweni. Hayi yabo ukuba ese-South Africa kumnandi kuye ngabe mnandi and ngibona nangendlela izinto ey'jike ngayo yabo e-South Africa ayisekho into engahlekisi. Hawe ma guys ngixoxa into eningayibuzile kulezi iy'nsuku khona abanye osisi engibabuka laphaya ku-TikTok amaXhosa abahlekisi kodwa mangilandela amavidiyo abo bakhuluma izinto eziwumsanganyana babuye bethuke nenhlamba ofezi. Sengithi kanti kwenzakalani nabo sesihlanyiswa ofezi manje sinogesi omningi hayibo guys kwenzakalani ngathi sinogesi omningi. Ugesi ukhona mningi kodwa imali asiselayo. Yimbi nje esibhekene nayo la e-South Africa. Ngaphinde ngabona naleyo video le ubaba wethu stepfather uRamram uhamba nentombazane ugeli-ke uyachaza kwaba ukuthi anginawo umsebenzi ngisabheka umsebenzi uthi keep searching. Hawu yena ntombazane akasho ngani ukuthi baba njengoba ngihamba nawe nje asisahlukani usungiqashile angasho ukuthi ngiyafuna vele njengoba nje sesihambe eduzane kanje ungibambile ngiyasebenza manje ngiyasebenza. Cha mina mangambona eduzane ngivele ngimtshele nje ukuthi kade ngangiplanile ukuthi nawo umsebenzi kufanele ukuthi ngiwenze sisebenze sakudedela ithuba. Ulaleleke lapho usisi usami ngicabanga ukuthi nawe bekhulume nethemba ukuthi uzosho ukuthi hayi khuluma nobani thatha inamba kabani. So wavele wathi nje ubaba keep searching. Hawe ma ungeke uze ulilahle ithemba utshela umongameli wonke ukuthi keep searching. Ngabe nje sihamba uye laphaya emuva emotweni ukhulume nobani uthathe inamba usuyasebenza ngani yami uthi keep searching.
ningitshele ukuthi sizoba right. Ngimzwe kahle. Yazi ngize ngafisa ukuthi la ntombazane ngabe yimi ngoba kube yimi nje bengeke ngiwulalela keep searching. Bengizothi nje ngiyabona ukuthi ubhizi impela baba kodwa uzodinga usisihlebe. Into esizoyihleba ukuthi mina sengiyasebenza and sizothola ukuthi imuphi umsebenzi engiwenzayo. Nike nimbona kodwa lo sisi lo ohamba nayo baba. Lo hamba imshutha zonke indawo. Lo sesiwenza umsebenzi wami nginixoxele. Yabona nje lokho engikwenza la nani kule platform ngiyahlanganisa ngoba phela fanele sihlanganise kodwa lo sesiwenza umsebenzi wami. Lo oshutha ubaba phela sesingazi ukuthi ubuye edlale nezinja. Sabona sesibona ivideo lapha ku TikTok mase siyalandela. Hawu, ilo sisi. Mase siyalandela ipage lakhe uyaposta nje maningi amavideo awenza nobaba. Hey, ave hleka. Yazi uhleka uze ube nenhliziyo embi ngimtshela. Uhleka uze ube nenhliziyo embi usubuka ukuthi hayibo saze sathwala kanzima ezweni. Yini kodwa ubaba abe happy izinto zibheke phansi kanje. Ngimtshelile ukuthi ugesi omningi lo gesi omningi wenza ingqondo zethu zibe active ngendlela esingayazi. Yikho nje sengixoxela izinto eziningi kodwa ke laba abathi baphi abathi umseleku warawara yibo nje sisi yibo na last year phela beyikhona phathi kaThando i-birthday. Awukho unyaka la engafiki ngayo i-birthday yaThando kodwa masimbona ngo-2024 ngithi halala kuleyo ndawo. Hey, mina ngiyanithanda kodwa ukuthi ningalwi phela kakhulu kube ngathi nani niphuma emakhaya la eningahambanga uSunday school ngoba nawe uhamba uSunday school nilwe kancane. Bye guys, thank you so much for love and support. Nize ngibone ubukhulu bamamkhulu. Yinhle intombazane. Ngiyabonga support, ngiyabonga ngiqedi. Kazi ngithini ngami no10 rand ngoba phela idatha lizophela. Mase liphelile idatha futhi ngizonyamalala ngoba phela uYouTube uyoze ungibone ngoMeyi. Into abangenze yona la futhi nje ukuthi angibacingi laba befuna ukungivalela i-account yami. Kodwa-ke guys asihlale ey'ntweni ey'negative njalo. Kulungile khona nawa ama-ads abuyile kodwa imali bathe ngiyoze ngiyithole ngoMeyi. Nakulowo Meyi nje nginovalo ukuthi what if bengasanginiki ngoba bathe beyivala i-account yami beyikhona imali. Mase sekubuya ayisabuyi. Kodwa ngiyifundisile ukuthi ngizohlala ngipositive manje ngoba ngingilobo ngicabanga ngemali ecwilile. Kodwa akukho fair guys, akukho fair. Yabo kube kune-office. Bengizongena sengena nezagila. Manje akuna office ke. Abantu abale kude phesheya sesithola i-email. And kuthiwa nje izinto zaphesheya zislow. Nami ngiyabona ukuthi zislow. Ngiyabona kodwa ukuthi hayibo ngoba phela ngisho uma usuqualifya lana fanele ulinde leyo envelope leyo. Akusheshi nje. Njengoba usukulungisa izinto zala eSouth Africa. Uma usuqashwe la eSouth Africa ulana siyafona uyahamba uye khona noma ubabhalelile bakuphendula manje lana. Phela ngiyalibonga lona ithuba, ithuba ngiyalibonga kodwa nje u4 months wonke guys ngokuthi kuthiwa nje amavidiyo ami afana nawamanye ama-YouTubers. Lapho sengiyacinga ukuthi imaphi lawo mavidiyo sengihambe ngidilisa. Ngase ngicabanga nokudilisa onke amavidiyo ami ngase ngidilisa onke phela kuzoba ngase ngiqala phansi. Ngisheshe futhi ngingaphiki. Kodwa ngiyabonga support, ngiyabonga angiqedi. Angifuni uqamba amanga. Into enenzela yona inkulu gabi le support enipha yona futhi nje ngiyabonga. Kwesinye isikhathi angikwazi ukuphendula onke ama-comment kodwa ngiyabonga. Ngibonga okwangempela guys. Thank you so much for your love and support. Angingena kodwa umuntu onjena-ke okhuluma udu. Angikhuluma udu. Ukuthi ugesi mningi sengiyayibuza ukuthi yini le yenza ukuthi ngicabange kaningi kanje. Hey guys ngihleze ngicabanga. Nasebusuku ngicabanga.
ngibuye ngibhale phansi. Ama-TV shows angisawezwa, ayangibhora ama-TV shows ngixoxele. Sengivele ngibona ukuthi hayibo, why bazama ukusiduma umqondo, baphezu kwani osomaqhinga belokhu besifakele izinto ezingasifundisi lutho, izinto ezisifundisa ukuhleba. Ngoba phela lama-TV shows lobu sithi hayibo, yini ndaba belokhu besibukisa nje izinto ezinokuxabana, izinto nje ezingasifaka umoya omuhle. Ngoba yonke into esiyibuka ku-TV ngempela ngimxoxele siyayithanda yona idrama, siyathanda ukuhleba khona, kodwa khona ubuye ubone ukuthi hayibo, hey, ayikho productive le ndaba, yabo, akuna-progress. Sengizonixosha phela, sengithi ku-wrong, ku-right, asikubukeni sixoxe ngakho sizothini, ngoba sizocabanga iy'nkinga kanti vele-ke nje zikhona. Guys, iy'nkinga zikhona, kodwa impilo iyaqhubeka. Thank you so much for your love and support. Ungacasuki bakithi, usuyibukele le video athi lo ntombazane into injani, nami ngiyathulula nje. Ngoba ngempela kade ngiyibuza, ngisho kade ngiwokha phandle ngiyibuza ukuthi kwenzakalani ngemiqondo yethu, ikhona into esenziwa yona. Yazi ngibuye ngingasathembi ngisho ukudla, ngoba sibuye sesiphathwe yizifo ongazazi, uvela umzimba uze ufadalala nje, ufadalala. Hayi, mina ngizonitshela-ke ngale eMzumbe ukuthi amandla odadewethu mase bebanga umsindo kuyazwakala. Mina ngiyanazi, ngiyanazi. Social media, kade phela social media sesilobu silunguza singakazi nathi sizogcina sesikhuluma la ko-YouTube, ubone ukuthi ade ebhalile ipost yavele yahlala kabi, yangahlala phasi kwendawo, yahlala ekhoneni. Mayihlala ekhoneni, ayi bemlanda umuntu, bemlanda aze adelete. Ngithi hawu, kodwa uma usuyifundisa into ebeyibhalile ubengaqondile okubi. Ngivayeliseni njalo, kade ngivalelisile ukuthi-ke phela nala kwathiwa senza amavidiyo amade, bathanda wona lawa amade, kodwa banonya futhi, ngoba uma sebekuvala bavala ngisho naleyo mali osuyenzile. Ngiyabonga support, ngiyabonga ngiqedile. Bye.